Siyanibingelela nonke ekuseni nje ngokukhethekile inkosi yesizwe samaqadi indaba ezitha uNgcobo ophakathi kwethu kuleli khaya. Sibonge kakhulu nokuba ephezulu izinduna zakhe uNduna uMsomi nenduna uMagwaza ngokukhethekile. Siphinde futhi sibingelele nommeli wesizwe uAdvocate Myeni naye ophakathi kwethu. Siphinde futhi sibone nokapteni waseNanda nethimba lakhe kwezokuphepha. Siphinde futhi ke phakathi kwaleli khaya khona usipho sethu okuyinhlangano engenza inzuzo esematata ethenda iyafisa ukuba izobona lolu sizo olubhekene kulomndeni. Ntombendala nawe siyakubingelela. Yes. Sithanda lethuba kuba sinike unkosi undaba ezitha ithuba lokuthi kube yena ophethe lo msebenzi ngoba sibona nezulu sifuna ukuna. Inkosi yafika la izonithembisa ukuthi izonakhela ikhaya lesikhashana kuze nigoba amadlangala kakhulukazi wena gogo nengane lena egulayo. Namhlanje lelo phupho ke lifezekile phakathi kwekhaya. Siyabonga Nkosi ne trust yesizwe ebizwa ngokuthi inkosi uMqhawe Ngcobo Trust okuyiyona ehambile yawufuna lolu sizo kwinkampani okuthiwa uKhampara okuyiyona ke edonate ngalesi sakhiwo. Sibonga kakhulu futhi ngokukhethekile uThuleleni ngoba uThuleleni kubube ngekho ingaba sihlangene namhlanje ekuleli khaya. Ngakho ke nxa uthimo sezulu siyasithazisa angeke sichithe isikhathi esiningi. Sizothatha leli thuba ukuba sinike inkosi yesizwe lo msebenzi kuba iwuqedele. Siyabonga kakhulu. Angibingelele maqadi. Ngibingelele mama Mangcobo. Ngcobo mkhulu. Ngiyakukhumbula wena ngikufundisa wena ngisewuthisha. Wena ngikufundisa. Ngiyabonga ke bantwana bakithi ematata kababa uShabane. Bonke abakhona phakathi kwethu. Inhloso ngqangi yethu lana ukuzokukhombisa indlu sasithe sokwakhela yona. Ngenxa yenkinga sayibona la kule ndlu yakho lengala eduze kwami. Engayibona idilika. Ngibona kukhona ingane encane engaphilile kahle hle. Sithemba uNkulunkulu uzoyiphilisa le ngane. Ungabe lento engayibona iyona lengane lena eyayihamba kabuhlungu. Kodwa ngiyakuthembisa iyeza wheelchair yakho. Ingafika namhlanje noma ke ekseni kodwa ikakhulukazi ngasifika namhlanje le wheelchair yakho nembhede yakho iyeza futhi. Nokudla ukuncanyana udle nje kube khona ukufaka emlungeni. Ngiyazi uyakuthanda ukudla. Ngiyakukhumbula usengane usemncane. Engathi ke ningaphila kahle kulomuzi. Uma ngase kwenzeke ngizocela futhi abantu bala kule ndawo bangiphe le ndawo la ngasenhle. Ngoba ngazi noma yakho noma kabani. Ngoma lumzwayi ngizomphuca ke lese ngimphucile sekuyeyena le ndawo ngizomtshela ngidlula ngimtshene manje ukuthi le ndawo lena le isegcekeni la ekhaya phela ngabe yela ekhaya lendlu le ndawo le somazisa kodwa ke unqumalo asebenze ngale ngeke abe nomuzi ngale abe nomuzi lapha lana yithina la inina Ngcobo mkhulu ezingane zakho lo anginazange benazo ingane lo umzala malume udade wama ingane zakhe ke mina ngizange ngimbana ngane ingakho ngibona ngile ngabe ngiletshowe kube mina ingane awuzange bela ngane wayiphatha kahle into lo kwazi nokuthi into anginayo useyintombi to ngashada mina ngishadile sembuyile ushonile umkhonyane ngonyaka odlule manje bese bethi ngoba ngihleli ngedwa leshowe bese bengithatha bengibuyisa wangangenwa umuntu anabafowabo hayi angifuna ngingenwa cha siyabonga Ngcobo mkhulu sicela ukuyibona indlu yakho
Sinenhlanhla. Wesinenhlanhla. Uzokhuluma. Angathi angaphila ke. Mashabana. Awusithandazele. Cela umthandazo kuwena. Igama lenkosi emagameni amathathu kayisebeni endodana nomoya ongcwele nasekuseni imnini mandla onke siza kuwe baba phakathi kwaleli ikhaya osikhethele lona namhlanje ukuba sizohlanganyela kulona moya ingcwele phezu kwaleli ikhaya sihamba nabaholi bonke besizwe sizobabaza wena ukuthi inkosi nomsindisi sebekwenzile inkosi bavusa ikhaya belingekho sizokhuleka naphakathi kwalomntwana olele kule ndawo wena uNkulunkulu uNkulunkulu wezimanga uNkulunkulu osindisayo asikho baba isifo ongakwazi ukusilapha nalomntwana baba sinethemba esilicela kuwe ngoba baba wathi asikhuphukele kuwe lapho usizo liyovela khona siyakhuleka mnini mandla wonke ekseni sibiza zonke ithunywa baba zaleli ikhaya idalwa iphilayo ekhona phakathi kwaleli ikhaya nangu umntwana ethaka ngalolu hlobo kodwa ngoba wena baba wethembekile awunayo injabuliso nenkohliso uyasiza ngeqiniso siyazi baba uzovusa umsebenzi wakho naba abantwana bakho Nkosi abakhona kule ndawo beyikhathazile bayihlupha ukuba bazovusa leli khaya bezovusela umuntu omdala ohleli kulona ngenelela ke Jehova sicela ibusise ivela kuwe ekhaya ezulwini wena baba wethembekile ngezikhathi zonke egameni elihle lomfeli wethu Jesu Kristu ukuthi kube phakathi amen Enkosi Siyabonga Inkosi inibusise amen Inkosi inibusise amen Uphileke sinenhlanhla Ngiyanibingelela nonke nondaba ezithawa kithi ngobomkhulu ngiyabonga ke ngobomkhulu ngosizo lakho nabalekeleli bakho bakusizile konke sengiyabonga kakhulu noma sengafika ukufa sengiphumela endaweni engcono ngoba mengikhala zonke insuku ngikhala endlini engihleli kuyona liyani izulu liyaduma ngibaleke ngalisaba nokuduma kwezulu ngibaleke lokhuzana umbani ungena endlini sengiyabonga uqhubeka phambili thola izibusiso nawe uguge njengami njengoba naminyaka yami noma ayabe imkhulu kakhulu njengoba ngino 74 sengiyabonga kakhulu noma sengahamba emhlabeni sengazi ukuthi ikhala ngithi bahamba bonke bangishiya noyiwele nami wangishiya ngasala emhlabeni ngihlale nale ngane ezalwa ngengane yangithi sesele naye emndenini wakanzama nasemndenini wakaNgcobo sesele sobabili asekho omunye umuntu zikhona zona ihlobo zikhona iqhelile zikhona apha bakhuzwayo kakhuzwayo bakhona sengihlulekile ngibabiza ngoyedwa iqasha abezi nokuzongibona ngaze ngihamba ukukhumula ingubo emnyama abezi ngisho ukuthi baqhelile kumina bonke angazi noma isono sami noma yini manje ngiyabonga kubo bonke abakhona ukuthi sengiphuma noma ngiphuma ngebhokisi ngiphuma endlokuzeni endine engcono ngithi siyakhuleka kuwena Ntombendala yeah kukhona okufuna sicacise la Ntombendala ukuthi lo muzi njoba wakhelwe wona lendlu le ongena kuyona ungena kuyona kodwa akuqediwe nale engemva kwakho kuyona muzi kufuna ukuthi
kuqhutsheke kwakhiwe la bekwenzelwa ukuthi kube indawo ozohlala kuyona nomntwana lo ongaphilile nikwazi ukuthi nibe nendawo ukuthi makuna izulu kuduma izulu kwenza yonke into kunganithinti kodwa lendlu njengoba ikhona kufuna ukuthi iqhutsheke yakhiwe kuzoba nenhlelo ezokwenziwa ukuthi kuqhutshekwe ukuthi lendlu le idilizwe iqalwe phansi yakhiwe ngendlela ephelele kube umuzi nje ophelele. Siyabonga. Ngiyabonga namhlanje siyakwazi ukulala singathuki. Uma wamalala udadewethu engathuki. Ngibonga Nkosi yami, ngibonga noJehova. Ngibonge bonke abantu abasizile, ngibonge nomkhulu uMthembu ngithe mangihamba ngekhala kuyena. Wagijima umkhulu uMthembu wangizwela mangikhala. Ngiyabonga nje Nkosi yami, ngathi lo nikwenzile kumina, ningaphinde niqhubeke nikwenze kwabanye. Niphinde nisize abanye abantu abafana nathi abanganalutho. Ngiyabonga kakhulu. Ngibingelele ubayede inkosi yakithi eMaqadini. Ngibingelele i-executive yakhe nezinduna zakhe zonke nekhaya la kwaNgcobo esilona namhlanje ebelithulelwa indlu yesikhashana ukuthi bakwazi ukuquba. Inkosi yakithi ithembisa ukuthi kunendlu esazobuye yakhiwe ezobe ingathi uqina. Thina ke si-organization entshasha yaseMatata la kuzobe kusihlele ukwakhelwa ikhaya elisha labadala okuzothi kulona uhlobo olunjengalolu okunomntwana laphakathi abantu abangabhekelelwa uma lelo khaya lingaseliphumelele. Inkosi yakithi eMaqadini iyasithembisa ukuthi lizokwakhiwa lelo khaya ngokukhulu kusheshsha. Siyabonga. Siyabonga ukuthola leli thuba. Sibingelele uNdabezitha nomkhandlu wakhe wonke ikhaya la kaNgcobo ofuze siyabingelela ngentokozo nje esibonayo umsebenzi owenziwayo ukusiza abantu abafana nogogo lo ohleli kuleli khaya nabantwana. Siyamphakamisa kakhulu uNdabezitha. Umashabane ke lokhulumayo waseMatata lo qeda ukusuka la uMakheswa kaMsomo eMatata okuyibona esikanye nabo kuyisipho sethi organization kanye no Mamwelase okuyena esihamba nabo lana esithe asibe khona nathi ngoba sizama uhlelo lokusiza njengoba udadewethu eseshilo. Sicela ukubonga kakhulu nje simile la abazobona lolu hlelo. Siyacela ukuthi nathi si-organization esaqala esazokwakhiwa singajabula kakhulu mangase balula isandla basixhase ngoba lento siyenzela umphakathi waseMatata abaseduze naMatata abakhona around nje abayodinga ukusizakala ukuthi bathole imfudumalo nokuthokoza kulelo khala abadala esifuna ukuliphakamisa. Sisiyekelelwa uNdabezitha nomkhandlu wakhe. Siyabonga kakhulu ukuba kule ndawo sinethemba lokuthi umndeni uzosala uthokozile. Amen. Ngiyanibingelela nonke, ngibingelela nenkosi yethu yaMaqadi. Siyabonga Ndabezitha ukusiphatha kwakho kahle kangaka nokuthi ubhekelele umndeni wakaNgcobo kuloku kuhlupheka ababhekene nako kuleli khaya. Siyacela ke Ndabezitha ungazathi ungaqhubeka ukhule ungayeki Ndabezitha ukusisiza size izingane zakho. Ngazathi inkosi ngakubusisa ikwenze ukuthi udlondlobale Ndabezitha ngoba siyazi ukuthi uyazithanda izinto ezinhle. Ususenzele kuningi Ndabezitha. Siyabonga Ndabezitha, Nkosi yesizwe, siyakhuleka. Bengelele umshazi Kethi, siyabonga ithuba esilitholile. Egameni lika Khampara sidlulisa nje ukubonga ithuba elivelile noma belingelihle kodwa ukuza la ekhaya sizokhanda istructure noma istructure sesikhandile kusingekho permanent gogo sesikhashana ukuthi ukwazi ukufihla ekhanda sazolungiseka ngala. Okunye sasithembisa ukuthi sizoletha imibhede emibili ne-wheelchair yengane sizokuletha masinyane sesiqeda istructure ingakho singakulethile ngobonga kapheli. Siyabonga. Cela ukuthatha ithuba nje ngibingele kuNdabezitha nomkhandlu wonke ahamba nawo nomndeni la ekhaya kaNgcobo.
Cha, nathi siyabulisa nje siyinhlangano Ithweleni, sikubonge mase kufike lesi sigaba esikanje. Siyinhlangano Ithweleni, inhlangano nje leyo umphakathi lezi inkinga basuke beza nazo. Siye sibe lapha noKhozi njalo ngoLwesibili noSigqamuza noMroza senze uhletho ezweni sakhile. Yikho ke lokhu uthi ezweni sakhile ukuthi kwenzakalani. Siyabonga Ndabezitha. Nathi njengenhlangano Ithweleni siyathembisa Ndabezitha ukuthi ubukhosi bakho bakwaNgcobo sizobenza bube isibuko ezweni nasemakhosini onke. Sizobenza lokho Ndabezitha. Meli sike sayithi fahla nawo. Sizobenza ubukhosi bakaNgcobo ukuthi bube isibani ngezinto ezinhle kufuneka zenzeke ezweni samaqadi. Ndabezitha. Usigqemeza lokhu ngayo bamgqema yini? Cha, babethi ikhanda likhulu nje sibethi usigqemeza. Uhlanga unengozi bamgqema. Hayi akanangozi inceku nje inkosi. Siyabingelela ngane zakwethu sesivalelisa nje. Singapha ke ngane zakwethu eNanda eAfrika la emndeni wakaNgcobo la khona ekade sizowubona futhi namhlanje. Engicabanga ukuthi bekuyinjabulo ukuthi siphinde sivele namhlanje ukuzobabona. Niyalakhumbula udaba lwabo salenzwe ohlelweni ezweni sakhile eKhosini nakhona la kwingosi yakaThuleni TV ku YouTube. Umndeni obuhlala kule ndlu le ewayo iroof ilokhu yawa njengeyikhukhule ka2021. Kanti bekunengane ngaphakathi behlala nayo la ekhubazekile kwabona nje isimo behlala ngaphansi kwaso besinzima. So bengalitholi kusizo ke baze ke kwavela Mvelithile okhoya nawo Mvelithile wasithita namhlanje la engizocela ukumnika naye mhlawumbe ithuba lethu aka sikhulume nawo baba. Bacela ke usizo savela ke nathi ngapha sithema senze udaba kwase kuthinteka ke inkosi yesizwe samaqadi khona la endaweni yaseMzinyathi okuyizwe lawo lelesimo kulona. Yathi iyathinteka kakhulu ukuthi kunabantu ezweni lakhe abaphila ngaphansi kwesimo esikanje. Uyacela ukuthi naye akasukume njengenkosi yabo ukuthi akeze azobona isimo bese yabona ukuthi yini angabenzela yona. Nangempela sahlela ke usuku Ndabezitha wasinika usuku safika la sizobona umndeni. Wafika wathembisa ukuthi ke nezinhlaka zonke ke asebenza nazo ngaphansi kobukhosi bakhe bazokwazi ukuthi bakhele lo mndeni i-temporary structure la khona bazongena kuyona especially nje bakuzimvula nje kanje kuzoqala ihlobo nengane ikwazi ukuthi ibe ngaphansi kwecondition eright. Nangempela ke namhlanje besizothula sona ke istructure nasi it's a temporary structure house le ithathe only 3 days ukuthi yakhiwe le ndlu le. Only 3 days njengoba nje inje iphelele nanka amawindi nasesicapha. Umntwana kunamhlanje nje basikhuluma nje ula ngaphakathi ulele. Besizothula sona ke namhlanje la inkosi base beyasho ukuthi ke bekusa iphase yokuqala le ukuthi bamuve balethwe ngala ukuze kube khokho amandla ukuthi le ndlu ke enkulu kangaka izokwakhiwa kanjani bafuneka nawo idilizwe ngoba ayisekho esimene esiright. Sizozwakalisa ukubonga kakhulu ke njengenhlangano Ithuleleni ukuthi niyazi asinanto asithatha intweni. But kodwa ke uNkulunkulu wasipha lokho ukuthi abantu mabesibuka noma besithinta babeka amathemba abo kuthina. Nathi ke siyesithandaza uNkulunkulu ukuthi masiphuma siveze udaba lomuntu bese ke ukuthi abantu bakho uNkulunkulu abazozwa usizo bese kuba yibona abathintakalayo. Impela nje kungena ikholi izolo besingekho sisempangeni siyobheka umfowethu nangilowa walimala ezibeni bebhukuda. Lwangena kucinga ukuthi inkosi ayisinike usuku namhlanje ukuthi size ngala sizo handover le ndlu. Asigcinileke la ngane zakwethu niyasazi sakhala nakunini ukuthi umthwalo usunzima sekungaphezulu kwamandla. Sicela nina donation ngane zakwethu ukuze sikwazi ukuthi siqhubeke senze lokho esikwenzayo ukulekelela abantu. Isisho ke sesizulu sithi umuntu ngabantu. Ilokho safika la ekhaya ukwenza udaba la ekhaya akaze avele uhulumeni. Singeke simbeke iphutha sengizama ukusho ukuthi umuntu ngabantu. Yonke lento sesiyibone la ekhaya enhlanga ke siyenzakalile abantu belekelela abanye abantu abasosizini. Sinibekelele umphakathi waseNanda. Mina ligama lami ngiSamsoni wakaMthembu.
ngila eNanda nami. eNanda ngikhona nge-organization yabantu abakhubazekile. Okwangithinta nami la ngathintwa ukukona ukuthi kunengane lenye lekhubazekile. Kusho ukuthi ngabona ukuthi ngifana nayo lengane. Nami njengoba ngikhubazekile. Khubazeka kwami kungcono kwami ngoba ngiyakwazi ukusukuma, ngiyakwazi nekhuluma. Lengane ebingakwazi ukukhuluma, engakwazi ukusukuma, engakwazi ukuyidlela. Ngathi ngihlaleleni ngibona umntwana akanje. Sengibonana naye umfowethu uThuleleni njengegama le-organization yakhe. Kuthi ngithuleleni vele kunengane le kanje. Angiphume ngihambe ngizingela ukuthi awubaphi abanye abangangibambisa. Ngathola ukuthi awubaba uThuleleni wasukuma impela. Safika la sayibuka ingane, sabona nendlu, sabona nako konke okukhona ngaphakathi. Kwaba buhlungu kithina. Umfowethu uThuleleni wathi ngiyengibamba amanye amagatsha esihlahla noma ama-branch esihlahla aphuke lamanye enjalo ngikwazi ukuzimelela khona. Waphuma ke wase uhlanganisa umphakathi. Umphakathi wona wasuyagijima ke wenza wonke umsebenzi ongathi ungaphezulu kwaHulumende, kanti cha siphansi kwakhe uHulumende. Siyabonga kakhulu uThuleleni umsebenzi awenzile. Unenhliziyo lemina ngingenayo mina. Unengqondo lemina ngingenayo, nemizwa ebuhlungu wena yawathatheka kwaze kwafika la sikhona khona. Bantu abakwethu sisizwe esikhubazekile. Izinto eziningi kubantu abakhubazekile ziyithathelwe phansi, zingabukwa kahle. Ngakho ke bakwethu sabonga kakhulu umphakathi. Ulona loyo wafaka isandla sakhe. Sithi uNkulunkulu akabusise leso sandla. Kube kunengi webusiso ngakubona abenze lo msebenzi ongaka. Sendlule sibuke ubaba oyinkosi yethu kule ndawo esihleli kuyona. Kungizwise buhlungu ukuze kusuka umuntu omdala endaweni elapha kude azofika kuthina. Ngifune lokho ngikuqabangisise ukuthi hawu ibe siwobani thina abantu abakhubazekile. Kuze inkosi ifike kithina izonyathela egcekeni kuleli gceke leli azobona lesi simo. Abuza ukuthi baphi abanye abantu bakule ndawo. Kwaba buhlungu thina uma sizwa lelo gama. Wenza ke amandla ke inkosi nako sibona lendlu ingane seyiphephile manje. Sasele yona lendlu ngobe siyabona nangakhona sekhona basele ngaphakathi. Ngobe nakhona ngoba kuzimvula nje asazi ukuthi bazophepha indaba abanye bangaphakathi. Nendlu ngiyabona seyizoba incanyana kodwa kuphepha kuzoba sekukhona. Siyajabula kakhulu enkosini sithi lele kwenze kuleli khaya ungathi ngakwenza nakwabanye abantu. Kungagcini kuthina kuphela kodwa akuchubeke njengomuntu obhekele inhlalo yabantu abaphila kuleli lizwe. Siyawadinga amakhosi afana naye ubaba ngobe usesule inyembezi wasivala amanxeba. La manxeba siwabona ukuthi ayabhibha, aphuma ubovu, aphuma igazi kodwa awukwazi ukusifihla, wakwazi ukusibhandisha. Lelo bhandishi lipholise nogogo lapha ngobe nogogo naye ngiyambona seyakwazi nekuhleka. Kade angakwazi ngisho ukuhleka. Ngani ngobe nakuhusha umoya kunetha izulu kufana sukuma imele. Nale ngane ngale inethwa izulu ayikwazi ukusukuma, ayikwazi ukukhala, ayikwazi kwenzana. Ngakho kubantu abakwethu ngithi umphakathi wonke waseNanda asiwubonge kakhulu ukuthi nakuvela izigameko ezifana nale usukumele phezulu ungasali phansi. Mfowethu Thuleleni ungathi uNkulunkulu angasifihlela wena nje phansi kwenceba likaNkulunkulu akufake emakhwapheni. Umsebenzi osowenzile angazi ngawubalula kangakanani ezweni sakhile ngobe umsebenzi owenzile uyangiqaka empeleni nje uma ubekisa ukuthi izindlu eziningi ngase iphelile kule mali esichithako lapha nalapha. Ngase kukhona izindlu sisekele kwenza okunye
kule structure nje nami ngiyasihawukela nje le structure ukuthi hawu ingabe sibiza malini nami ngiyokwakha isami lapha ngibona khona ukuthi kunenkinga khona. Ngiyabonga kakhulu mfowethu Tholeleni kanye nani bafowethu eniphethe lezi insimbi ezisibhekako nalezi ezisibeka echuleni elithile. Ngiyabonga kakhulu mfowethu, inkosi benawo. Uhulumeni uyofika ngesakhe isikhathi mawukuthi uyasibona isidingo sokuthi afike, but kodwa abantu bebodwa bayakwazi ukuthi basukume babambane basekane. Lesi structure only 3 days the structure lesi, bese uyazibuza ukumbuza ukuthi uma kukhona abantu ngempela abahlala eminyango nasezimeni ezinzima bengenazo izindlu, kungakanani uhulumeni ukuthi angazakha izindlu ezingaka enje azakhela abantu, ngoba ngisho ibudget ayibizi kakhulu kwakha le ndlu le, ayibizi kwakha le ndlu le. 3 days, only 3 days iphelile indlu abantu bangena ngaphakathi balala. Kunabantu ngisho kwamanje beyikhukhula. Kade ngibabona nje abantu. Omunye umama sasikade siye kubona noSigqemeza noBabunjilo ngale emachubeni ababekwe emqashweni ngale. Ngeke ngahlangana naye nje ensukwini. Wathi umama nisikhumbule sisahleli namanje lapho. Ucabanga ukuthi seberentelwe imali bahlele emqashweni lapha nokuthi umasipala wethiwe usuba rentele emalini kulama ukuthi abahlala kona. Leyo mali ungabe ayizikhipha ngane izindlu ezingaka ezinje zabo ukuthi bakwazi ukuyohlala. But ke uyibuza umbuzo ongabi na answer, kodwa ke asazi. Kodwa ke sithi siyacela ngani ukuthi niqhubeke silule isandla nathi sikhosele kunina kulabo abangakwazi ukusihlela ngoxhaso. Nansi i-account ethi iyavela nasenambeni ethi yocingo ethi 0677893082. Siyinhlangano eThuleleni siyohlala njalo simela abantu ngokweqiniso. Siyabonga. Sala kahle emakhaya.